Xamana. Umuntu omthetho. Konke engaqondani la. Yena ephathekile ombulale yona lo muntu. Njengoba ngisho umuntu omthetho Nkosi yami, umuntu ungenela ephethe ipiki. Ipiki isikhali sendabuko lezi isikhali esabulala abantu even eMarikana abantu babulala bephethe amapiki bephethe ipeto. Kuyinto abangalimaza ngayo amaphoyisa. Uyayibona? Kuyinto engalingana nami lo muntu ungene kwami ephethe ipiki. Ipiki ngibona ukuthi hayi usuthi uzongibulala. Ngaze umuntu i-self defense bele cha ngemshaya. Futhi ngamshanga phindelela ngoba indlela ebengithuke ngayo ngize ngayibhala zonke inhlamvu ziphelele kuyena. Hawo. Manje Xamane umuntu wonke mayephethe ipiki ufisa ukumbulala noma uyambulala usitshela Xamane. Hayi kuthi wonke umuntu omthetho mayephethe ipiki lo bezovela bezongibulala lo mbuthi bezongibulala. Obucabene naye Samuel wese zokubulalela ekhaya. Angaze ngixabane naye angimazi. Xamane. Umbone ngani nje bezokubulala? Mawuthi azucabane naye uqhamuke ephethe ipiki wasusuka embulala. Oh, ngiyakhumbula uma ngenela nepiki ushayela liwini leli. Leli. La ngube ngalilungisa nalapha ngithi yabona lapha ngifaka uphathi lapha. Ziphi ingcinco zakhona? Hayi kulahlile lokhu kulapha kokubhinda phansi. Asabe sikubona. Hayi yawu hayi. Asikuyeke. Kodwa into ebalekile umuntu omthetho, mina lena i self defense akekho umuntu singakwazi ukubona. Hayi soya. Manje. Kunomfana ojwayele ukuthatha obhini la ngenza amaphara bathatha obhini kuhambe ngathi uthi into engasekho vele le. Kodwa umuntu la mengena nepiki umuntu emzini wakho wena umuntu omthetho engene nepiki ephethe owangithuka singekhumbule ungithukile. Wathi le shit lethela amafoni nemali. Hayi kanti hayi akabuzanga elangeni. Ngiphethe impokompoko. Ubani ufakazi wakho ukuthi ukuthukela? Awufakazi nje ngoba phela bengingedwa la emzini wami. Uhlala wedwa la? Ngihlala ingane beyilele. Oh, kufanele ukuthi bengingedwa uyayibona. Kodwa nje leli piki yasha nozozalana kubalume. Hayi ingane manje singena kanjani? Ufuna ibingelela umshana ngumuntu othanda izingane. Hayi. Ena Xamana. Koye umuntu omthetho noma yeke ingane umuntu omthetho lento about ya mshana. Ithunala milindi. Hayi bemadoda. Senkingi. Ithunala milindi we. Ithunala milindi we zolala bona. Ithunala milindi we. Yeah, ubaba wakho. Oh. Hey. Awu. Ushe ngakhohle. Awu, efuna lokho? Hayi ngiyacela. Oh. Likuphi iphila lekhaya? Hayi ngathi la storage room. Oh. Elabani iphila lekhaya? Ekhaya baba umtshela ukuthi la kiphi. Hey wena. Ukhuluma nabantu angabazi ngene endlini. Hayi, hamba ke Shanosa. Hamba mshana. Uyabona? Niyaphapha. Hambe ukhuluma izinto engazazi uzotholanga nalowo mali leyo. Ngazi uhamba ndifuna imali zani. Ziyahlangiwe namseshi lezi ngane. Lezi ngaphasi kusho esikoleni lokho. Kuyasangana kopiki la bona kunalo epiki. Uthi kunepiki lana kwabafana lokho. Hayi. Lena nje i self defense lo muntu ungihlasela ngepiki engalazi anginalo ipiki mina. Ukhuluma kuhlangana la mhlonishwa. Ingane ithi ipiki likhona la ekhaya. Uthi wena awunalo. Yazi ingane ididwa yini? Ngiye ngaboleka ipiki la komakhelwane. Yayitshela ukuthi hlahla isikhathi eside ngingasalibuyisile yayitshela ukuthi ipiki la ekhaya anginapiki. Xamana. Sengingena isikhashana endlini. Awazi ngcukeni nengane.
Awuthi uzungumthesi usungakholwa ingane nje into ingane nga lengane ungayibuza namhlanje uthi 1 plus 16 ayiwazi kodwa isuke yazi indaba zamapeki Mshana akuyeke lokho kuyeke Mshana os 1 plus 16 17. akuyahlanya lokhu kuyahlanya ke njengampela lokho nale athi uyiqagelile kuyahlanya hayi mina ngoba ngibona lihlanya wena kamhlonishwe ubani hlanya mina ngisekabi mina ngisekakhulu ke mina ke usile hayi cha ngiyakubona ke hayi akisho kanjalo no umuntu omthetho akisho kazini Hayi, Khisto lama Khisto. Maxo Hayi, cela ungiboleka phela ibhiki lakho makhelwane. Yazi ngineduni lapho kumele ngilishaye kancane. Hayi, ibhiki la anginalo ibhiki. Mina ngithatha sonke sibula khabazela ibhiki. Ngithatha ibhiki mina. Ngisho lilakho nje Khisto simfesi. Ngiyazi ukuthi ngisheshe anginalo ibhiki ndoda. Uyahlanye kwena lo. Utshela. Hawu, ngibona ngiphethe ibhiki mina. Anginabhiki la ekhaya. Lo uyazi sonke siboleka ibhiki kakhabazela. Yaziboleka ibhiki. Ngakuyini manje umuntu omthetho? Umuntu omthetho. Ngawubona Ayibona umsebenzi yakho. Makho ayibona umsebenzi yakho. Uyabona umsebenzi wakho makho. Hayi. Makho ngitheni? Uphuma ngaphi indlela se police station manje Ngenzeni mina ngiqhekezele. Makho ulo wena. Hawu ethakatha wena kuthina ngempela. Uzongibopha emsini wami. Ubuyaphi? Uzokonza kodwa mla ngitshale. Ngizofuna nophola lapha ekhaya ngizobona. Ngonyamthela. so ukhuluma phambili indoda Awubona ngenzeni ngenzeni. konke lokukhuluma la nga against wena Hayi. Yabona i self defense. hayi ke so sho eyiboshoyeni lapha phambili ukuthi